Le video le akusiyona yabantu abangazwani nokulalela kahle belalelisise. Futhi akusiyona ividiyo yabantu abamisa amatende emizini yabantu. Futhi akusiyona ividiyo yabantu abahlukumeza abantu emphakathini bese kuthi mase kuyimingcwabo yabo beprezwe. Noma ngayiphi indlela ongayicabanga ukuprezwa ngabo emingcwabeni yabo. Yabantu abazokhulunywa kahle, bekhulunywa kahle amasheni abo. Kube kukhona imindeni eminingi esokole ngaphansi kwegama labo. Akusiyona abantu abasebenza umsebenzi ombhedo wokuvala imizi yabantu bese kube ukuthi le nkulumo mayelana nalawo bantu kanjalo, cha. Kodwa le nkulumo le iya kubantu abangumbutho wamaphoyisa nabantu abawumbutho wamasosha. Okay, usembuthweni kwamasosha or usembuthweni wamaphoyisa, usebenza ngesikhali, sekenzeka kuyadlula emhlabeni. Ake sithembe ukuthi njengoba usebenza ngesikhali nje vele kukhona owakwenza ekhaya wabazisa vele nokhokho bakho ukuthi hayi cha, noma uku-appreciate uhlobo lomsebenzi walithola. So bayakwazi ngoba bakunikezile vele, ngoba phela yonke into ihamba ngenhlahla kanye nethonga nesidala esikunikeza umsebenzi. Bayalazi uhlobo lomsebenzi osebenza uthweni i-SAPS noma uyisosha. Okay-ke, ngiyenza le video ngaphansi kokuthi maningi amasosha namaphoyisa othola ukuthi ayangibuza ngokuthi enkulumeni zami ngeke ngiyikhulume, kukhona inkulumo ebathintayo cause abanye bakhona abakholwa ngempela kuyisinto kakhulu. So ngenzela ukuthi wonke umuntu ongaphansi kwalowo msebenzi akhululeke, kuyokhona ukuthi kwenzeke ngendlela engizobeka ngayo mina. Nakhu-ke sekuyenzeka manje uyadlula emhlabeni. Sebeyafika-ke ozakwenu enisebenza nabo, sebefika lapha baqhumisa ibhamu ekhaya. Ngoba umbuzo engeke ngiwuthole ukuthi thina Nkosi Yembongo njengoba sisemaphoyiseni, uma ngabe kuqhunyiswa ibhamu ngokomsebenzi wethu ngoba ozakwethu uma ngabe sishonile thina kwenziwa njalo, siyigwema kanjani lonto? Senza njani thina? Angikuphinde njalo le nkulumo. Angikhulumi ngabantu abahlukumeza abantu emphakathini. Cha. Angikhulumi ngabantu mina abacima imindeni yabantu umsebenzi wabo lo abawenzayo mase kuthiwa ngizokhuluma ngalawo bantu. Nca, lawo bantu nje baziboshwe ngeze ngunaphakade ngoba lawo bantu bayahlukumeza. La sikhuluma abantu abangabavikeli bezwe, abangaqaphi bezwe. Yabo. Ngiyazi khona ama-comment azothi hayi kuthini ngalaba abasuke bedubula bona abangamaphoyisa basuke bedubula abantu bayabulala. Basuke bebulala abantu abanjani? Ukuze kuthiwa amaphoyisa abulela umfundisi. Ngani bakhona abafundisi bashumayela babulawa ngani abafundisi? Angidluleke lapho. Sekuthenini-ke uma kuwukuthi ukulomkhandlu noma mhlawumbe nawe ukulomlokhuzana usebenza ngaphansi kwesimo samaphoyisa noma mhlawumbe umbutho wamasosha, ukusembuthweni wamasosha. Mawudlula nje ekhaya sekuqhunyikezwe ibhamu ngoba nina umthetho wenu, umsebenzi uhlobo lomsebenzi wenu uyaniphoqa ukuthi ozakwenu, kusho ukuthi ngamanye amazwi into ecishe ibe umthetho wakhona ukuthi okay, uma kudlula iphoyisa baqhumselezwe ibhamu futhi ngelimithi bayenza kahle nakhona ngoba bafundisekile noma amasosha. Uma-ke usudlwile ngoba vele uzoya emndenini wakho ufike nezibhamu nezikhali zomsindo, akubulawa imbuzi lapha emsamo ucelela uxolo. Cha, umntwana ngoba ezakini mamukeleni, wonke amacala akhe abhekene nawo mamukeleni ngoba umsebenzi ebewusebenza wawunikezwe yinina. Umthetho wabo-ke uthi uma ngabe bedlulile iyona ndlela abasuke bevayelisana ngawo le bengoza wabo, ukuthi angisazi isizathu sabo ukuthi amaphoyisa namasosha ezenze lowo msebenzi. Iyona ndlela, kodwa kuyokhulunywa lapha emsamo ukuthi njengoba umsebenzi nawo unikezwe amathongo ayokhona ukuxola kushwelezwe lokho. Ngikhuluma la ngayalo ngamaphoyisa namasosha, ngisayiphinda lento. Ngikhuluma ngomuntu ovala imizi yabantu laphana bese kuthi uma esefile bese kufika otshomi abangani bakhe bezoqhumisa ibhamu emngcwabeni wakhe. Angikhulumi ngalawo bantu labo mina. Abantu abahlukumeza emphakathini angikhulumi ngani nabantu abalalela abantu la ekuseni bebamba inkunzi behlukumeza abantu, angikhulume labo. Ngikhuluma ngabantu mina la abasembuthweni wamaphoyisa namasosha. Sefisa ukuthi angcwatshweke kubo.
mese ngcwatshiwa kubulawa imbuzi kuxoliswe kushweleze vele kuzobiwa ngomsebenzi abawaziyo abadala bamnikeza bona isibusiso. So maphoyisa ami nani masosha ami ningaphatheki kabi ningakhathazeki. Le msebenzi eniwusebenzayo nihamba nokhokho beni nihamba nomkhulu beni bayanazi banikeze lo msebenzi. Ngikhuluma ngabantu abenza usikompilo la kwaZulu abangathathanga bavele badungelwa imiqondo yokuthi manje sewukhonto sekufuneka bengayigcini. Ngikhuluma abantu abazithi bangamaZulu abalazi usikompilo labo abahlale beyihlupha futhi bengixhuma bezwe ukuthi bona bengenza kanjani. So wena as i-SAPS wena as isosha angeke ungalingeni ungafiki emndeni wakini ngesimo sokuthi umndeni wakini uzothi usungcwatshiwe bese ubulawela imbuzi ushweleze ukuthi njengoba eqhonyiswe libhamu emngcwabeni wakhe uhlobo lomsebenzi namnikeza wona baye benze kanjalo vele ngokwesenzo sabo. So siyamshwelezela ke mamukeleni nimhlele wonke amacala akhe nibe ngakuyena nihlale nawo umntwana mefika ngeyibonakaliso afike kahle akhuluma. Sekusuka lapho uma ukuthi uganiwe uyobe senza isihlangu sakhe isiyenziwe leyo mbuzi. Uma ngabe sekwenziwa isihlangu sakhe bese kuyahamba futhi bese kubulawa inkomo abuyiswe njengomnumzana ngoba uganiwe abuyiswe ezekhaya. Angeke futhi kubuyiswe uSikhotheni, ngeke kubuyiswe uLova, ngeke kubuyiswe uMjida, cha. Kubuyiswa umnumzana, umuntu onesigcawu. Angeke ubuyiswe lawo bantu ngabakolova amajida ungakhumbula ngoba phela sinemizi nabantu abaphila impilo ehlukene kunabantu yabo. Kodwa la sikhuluma ngomuntu nje thina la odlule emhlabeni obenza umsebenzi awunikezwe isidalwa esimaziyo futhi ukuthi wenza lolu hlobo lomsebenzi ukuthi lawo bantu lawo banalo ilungelo ukuthi umndeni wabo uhlaba imbuzi ubashwelezele bemukeleke emndenini yabo. Wena owenze ubulela abantu ngenhloso ngenkani khohlwa. Vele idra zakhe asihambisana lonto leyo yenzayo. Phela sikuyela umhla uphela. Sikhuluma la ngomuntu omqaphi wezwe osebenza wephethe isikhali bese kuba ukuthi umthetho wabo boza kwabo ubuphoqa ukuthi bevayisana ngendlela abavayisana ngayo. Bayokhona umndeni ukuthi bewukhulume idala zingabantu abakwaziyo phela bayezwa laba bantu. Bangabantu idala phela singabantu nazo noma isuke ngasaphili ngokwenyama siphila ngokomoya. Angikuphinde ayiphili ngokwenyama siphila ngokomoya. So nje nisembuthweni othile womsebenzi ngokwehlukahlukana kwenu ama SAPS whatever. Kodwa nje nenza umsebenzi onikezwe idalwa zenu nengilozi zenu niyothetheleka emndenini yenu ngoba umuntu umedlule emhlabeni uye emndenini wakhe. Ngiyabonga ithuba.